Kulezi insizwa ezithenga impesu yami neCongo dust yami, wozani la nginitshela ukuthi i-round yokuqala nishaya kanjani, ngifundise. ICongo dust ayifuni ube indoda ejahile. Khona ushayile ikhombo yami ka-300, ifuna ube indoda engatatazeli. Uyabona uma uhlulwa ukuqabula, uyinenhlobo ebhixa amathi, ufake ulimi lize lifike la, awuyeki umlomo, ungayi emlonyeni kuyena. Uthi umuthi nje mmanqa la, awujahe, uthi mmanqa uhlale, uthi mmanqa uhlale, awujahe lutho. Ngathi uyamtshekisa ubuye, uyazi ukuthi wena, yabo sekumele iCongo dust iyashaya emzimbeni, impesi iyashaya emzimbeni, awujahile. Uyabona uma ngabe uzobona indoda ejahile, uzovele kubhore naye akhathale, ivele igqe lapha yoma ithi ngqi, ngoba ulokhu uyaphuthuma. Lalela-ke, angeke ngilokhu ngikhuluma ngamabili ngani ngoba ngizokhuluma nge-round yokuqala la. Bona uma ufika sekumele ukuthi ulifake. Uyibukele ividiyo yami ukuthi umuntu wesifazane ukotshwa kanjani, ubuyele kuyona. Uthi uma uthi usemanzi vele, uyabona uma ulifaka, akuyeke lento yokuthi ulokhu uyicinga bese uyalifaka usuthi kanje, uza la. Uyabona uma ngabe ufika ulifaka, usemanzi mhlampe kade umuthi ngomunwe, ngikufundisile ukuthi kwenziwa kanjani ngomunwe. Usemanzi-ke, ufike ungayenzi into yokulokhu ubhixa uthi uma ngabe ungena, uthi lapha, uthi kancane, ungene ikhinqi kuphela, uthi, yabo uthi, lapho uthole ukuthi usekulangazelele. Angithi i-romance yakhe ibe-slow, usekulangazelele. Uthi kancane, uthi, kube ngathi wena uma umuntu wesifazane uzube nokudina ukuthi awakanti akalifaki ngani. Wabona uma usubona ukuthi hhayi, usuthe umhlokoloza, wase bese uthi vu, ulifaka bese uyathula, uthi du. Hhayi lento yakho yokuthi langena nje. Ngathi lento ishawa ngamagiya, kunogiya 1, kube nogiya 2, kube nogiya 3. Njengamanje kasambe ngamagiya, ngiyakutshela nje. Ufuna ukumenza ukuthi afune ukondla, ufuna ukumenza ukuthi akukhokhele ama-bills akhe emoto, i-installment, ufuna ukumenza angayindawo. Usuqedile angithi uthe wathi, uyalizwa, liyamthinta, liyashisa, lokhu lincika la kuyona, lokhu liyancika ngathi liyangena kodwa alingeni, lokhu liyancika, uyalizwa, uyayibona lento leyo, bese lithi vo. Ndoda yakithi-ke, ke uyeke-ke nalento yokuthi ubambelele kanje wena embhedeni, yena umbuka le phansi. Uyabona into leyo? Ayi, ayifunakali leyo nto. Indoda ayithi, yabo umbambe umuntu wakho, uma unomkhaba u-adjusta, bona ukuthi wenze njani. Lapho ulifaka kancane kanje, awubambelele ngezandla umbukele phansi, cha, uphefumula la endlebeni, yezwa, bese uthi vo. Uma usushilo ukuthi vo, uyabona into leyo, bese kube ngathi uyalidonsa futhi, uphinde ulithi vo. You understand? Uphinde ulidonse. Uma ubuya-ke manje usuthi vo, bese uvele uyalibhuncula. Bese uqabula la emqalweni. Uzobona kube ngasuthi, you understand ukuthi ukudideka. Uthi ukumqabula lana, bese uphinde uyalibuyisela. Bese uvele uyincinga ngogiya 1. Uyazi-ke ngathi ugiya 1 ukuthi sithi. Sila. Bese uthi nkli. Thula uthi do. Uphinde futhi. Faka u-3. Ume. Ebese ubuyela ku-1. Uma uyile ndoda le likhothayo, ikhekhe, bese uyalibhuncula, bese ushona ezansi. Uyalikhotha ngesineke, awujahile, uyalikhotha. Ngeke angafuni ukukurentela, ngeke angafuni ukuthi kube uyena okuthengela iCongo dust. Inkinga yenu ufaka iCongo dust uthi ufika lapha ujahile fa. Isipiti siyabulala, isipiti siyingozi. Ingakho ushaya i-round eyodwa, qede lapho ulala utsheka ukukhamisa kubuka ukuthi umubi kangakanani, usubhidlikile manje. Engathi kube ne-car accident, usuyisiphihli. You understand? Uyaphuthuma, ujahile, ufuna umncenge. Uyabona ngalesikhathi
So then ngalesikhathi ukhotha, yabo uma ukuthi lento ekhotha, ngalesikhathi ukhotha uthenga nesikhathi sokuthi wena uyazi ukuthi awu-3 minutes namhlanje. Uma kuwukuthi wile ndoda engakhothi, thenga lo oyela wami, yabo lo ka-R8. Buke nje ama-products amakhona la TikTok. Kunalo oyela wami ka-R8, usafe ngisho ukuthi ungawufutha la kuwena ephepheni usifufu. Usafe nokuthi ufuthe kuyena. Umshaya ulubhoncule bese uyambamba uyamjikisa. Uvele udonse le oyela. Muthi thi noma ufake ezandleni zakho uyibhixi. Uyabo lento leyo uselele yena ubheke phansi wena uguqulela ngemuva ngamadolo bese uvele ummasaje izinqa. Uzithi kube ngathi uyamcindezela eqolo. Awenzi lutho, awulifakile. Ulele uthemba uma uyile ndoda engalikhothi. Ikhe ukuthi ayona ukho. Yammasaje izinqa uzuyibambe. Ubona manje imfonyoza amabele, manje sifonyoza amabele uzwazi umfonyoza izinqa. Kumnandi ubanjwe izinqa. Ngisho ukuthi uneshwapha uqondile zama uncenge khona lapho kulapho kuthiwa ngathi i-passport mangabe uthe vu khona lapho kwi-passport uzozama nawe umfonyoze nje ngendlela umfonyoza ngayo mayingekho izinqa mayenazo uyayidlalisa uzithi makuwukuthi you can phela amaphepheni abe mancane yabo makhulu uma ungakwazi vele ufaka u-oyela la enqini ufaka u-oyela la enqini. Niyazazi-ke madoda ukuthi izinqa mayigcwele u-oyela zinhle kanjani ebese uvele ushutheka la phakathi nendawo. Hhayi ufake phakathi ey'nqeni zakhe ulushutheka nje phakathi kwezinqa. Yabo ukuthi lihambe engathi lihamba phakathi namabele yabo kanjalo. Bese ulithi bese ushaya ulithi umbambe kanje izinqa ziyacwebezela u-oyela nakhona la kuno-oyela ebese uyalibusheka. Umbambe umsqueeze uyalibusheka. Udlulisa phakathi nomsele ulithi ubumbambile uthi lalela mina mangithi ngimdayisela i-Congo Dust R170. Ngithi ithenge nempesu noma nomlondo ama-teabag lawa awu-4 phuthi i-teabag elilodwa. Likwenza ukuthi ushiselwe ube nomdlandla. Uyabona into leyo ushamaranda amaningi ulast isikhathi eside. Le combo yami uzobona into uzogijima enye into u-300 i-combo yami. Ugijima enye into ngena khona la ukhona la kwi-page labo ubuke bese uyashaya ulithi ushaya phakathi nezinqa umuthi uma uqeda lapho uyalisusa usugcina yona-ke imbobo athi ukuphakama kancane ebese uyalifaka bese ulala phezu kwakhe. Hhayi ukuthi wena ubele uyabona faneke akuzwe umzimba ukuthi ukhona akuzwe izandla umbambelela ngezandla. Yabona nje ukuthi ufake izandla ngaphansi kwakho ulele ngesiswini ngaphezulu bese ulibusheke ngokuthanda kwakho. Lapho indlela umbambe ngayo unokuba uncomfortable. Yabo ngathi ngikaze anyakaze ngoba umthengqi. Uyabona uma kunjalo kumnandi ngoba into ayizwayo uzwa lona uyalishisa uyamshisa umthondo uyawushisa lapho ubambekile uzomuzwa. Ufuna ukunifundisa nokuthi umuntu uma umdunosisa ufuna ukushaya kanjani. Hhayi lento yokubeka kanje izandla kube ngathi niyandiza nizwile ey'nsizwa zami lezi ezingi-understand-ayo. Hhayi nina enilokhu nigwajaza nisigwasha abacimbi. Iy'nsizwa zami ey'fike y'thenga umveva lo ka-1200 ushaya i-BP ushaya iqolo. Uyangizwa ukuthi ngithini sokubiza ngomkhulisa pipi ulenzilise ukuthi nalo ukuthi ipipi lakho 1200 lo shaya ama-ulcer. Uma kuwukuthi umuntu onoshukela alisami kahle alisaqini umveva wami uqinisa libuye lithi nje ngqo. Uthi noma ugijima embhedeni uphuza uzwe ukuthi uyagijima. Mngakanyana nje u-1200 uphuza nje inyanga eyodwa. Hhayi ushaya enye into nginena i-cleaning herb. I-cleaning herb yami iwu-170 iklina izinto. Phela izinto zakho uma ingcolile angithi uma iklineka kuya lapha ezansi ifike lapha uchama umchamo ongcolile nalo lungabe lisabhalansa kahle. 170 i-cleaning herb. Ngathi i-cleaning herb uthi impesu noma uthi imlondo uthi i-Congo Dust. Uyabona uthenga nawo la mafutha ama-R8 noma ufuna ukushaya indlwabu uyakwazi. So uyasibonani inamba yami 081 729 3262 ungena kwi-inbox 081 729 3262.